nejaha. UJosefa uphuma ekhaya emehlweni kayise. Emehlweni kaNkulunkulu uJosefa sekaseGibhithe. Ayenza yabona uzoyikhulisa ngenqondo yenyama nekuyibamba. Kukhona wena manje wena kulesigaba lesi. But uNkulunkulu wakho sekala. But now in between wala nala sonele kuyani ngoba akamakanga wasuka la wathatha private jet wafika la wambiza ukuthi okokuqala avukelwe abafowabo bathatha ingubo yakhe bayifake egazini bayimikise kuyise bayothi ufile engafanga kodwa nanoma benza njalo emehlweni kaJehova uJosefa sekaseGibhithe. Ngenkathi bona bevokavoka ingubo yakhe egazini uNkulunkulu osezulwini ubona uJosefa njengesikhulu saseGibhithe bona bahleka ingubo esegazini. Jehova somandla mnini mandla onke sekabona isiphetho ngoJosefa bakagcini ngengubo bathi no asimthengise. Mina ngifuna sibonge namhlanje ibo nje babamthengisa mamshababa bona wathi bayamlaya ususa phambi kwabo kanti slowly they are aligning themselves with the will of God. Ngempilo kaJosefa buya zonke lezinto ezenzakala empilweni yakho ezibize ngamabhadi ezibize ngakho konke noma hlolisisa kahle they are in line with the plan of God ngempilo yakho. Nabakini umthengisa sebemthengisile wafika eGibhithe mayifika kwamele ukuthatha vaya ijele mara uNkulunkulu makabheka uJosefa umbona ebusa eEgypt. Fast forward so that sizoyefesini la ejele yila bekufuneka khona ukuthi azokwazi ukufika la uNkulunkulu amfuna khona. Inkosi eyayibusa ngaleso sikhathi lithi iBhayibheli vele iyaphupha mayiphupha abanenkinga nenkathi esejele kwakunomgcini zitsha nombhaki zinkwa babe noJosefa uyaxoxa ke nabo sebaxoxa bayaphupha abachazele yabo ngoba isipho sakho siyakwazi ukuvulela indawo kwabaphezulu your gift uNkulunkulu usebenzisa yona nakuthi lapho ebadoda bona nje bakulana ngicazela iphupho anginazi bakhuluma njani le mara ngiyacabanga ukuthi abathi ukuthi madoda masenifremenzela nenze ifavor ningamkhohlwa bamkhohlwa sebephumile nje kanti inkosi izophupha mayiphupha bafune umuntu ozochaza ayitshela inkosi iphupho nencazo wangatholakali akhumbula namadoda ukuthi ejele kunoJosefa walala mayelana nokuchaza nayindaba yakho bese ngiyivesile uma sechazile khosa sizinkosi ethi singamthola yini umuntu anomoya kaNkulunkulu njengalo uyakustandaza laba abanye kababake kwakhuluma uJosefa ngenkathi umthuba ukudla kuba kwakhe waziwa njengomntwana ongasekho but uNkulunkulu wayazi ukuthi njengoba athunywa uyabasikhulu ngoba lapha uzindlala lithi iBhayibheli makufika indlala sekalapha ubaba wabo wabathuma laba abamthengisa ukuthi bayofuna ukudla mabafika bathola uJosefa ayisikhulu ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo ubona ekugcineni eqaleni. Therefore awukwazi ukuceda unyaka kabi ngenxa yenhlungu yalapha ungakamboni ukuthi yalapha so ngiyakulenga ngalokhu
esikhulu. Sesizwe uJoseph makasakala. Fast forward bazalwane ngenxa yesikhathi. Ukuba kusifo wabo omncane Benjamin uthi uphi? Kanti bamshiye ekhaya. They had to go back bayomlanda. Uma bamlanda utshela labantu ukuthi bagcwalise namasaka ukudla kwabo because kunendlala lapho. Phakathi kokufaka ekhaya bayifaka phakathi kulamasaka apho. La ngiyakona babuza umbamba. Kungenzeka ukuthi wena mawuzibuka ku-2024 uphelele la. But emqeshweni kaJehova nilapha. Kunamalanga uthi wasele kusenokwenzeka noma ngayini. Ungagiva, unganikezeli engakathi kuphelile. Kusenokwenzeka lokho okulindile kufike kusasa. One thing ekumele uyazi, bonke isitha sibhekile, ubonke izinto zingahambi kahle. Wenze njalo vese kaDavide, ngibonga uJehova umphefumulo wakho. Nako konke okuphakathi kwakho, makubonge igama lakhe elingcwele. Ngiyamthalela unyaka mfundisi. Mina ngibona iprogress. Akudingi vele ukuthi uyibone. Mara lokho omkhonzayo uyayibona iprogress. Emehlweni akho ulapha, emehlweni akhe ulapha. Doesn't make sense. Kanjani mfundisi ngoba mina ngibona la. Maybe yimi ngisazi mfundisi. No. Emehlweni akho ulapha. Emehlweni akhe ulapha. Now we are in the book. Kufanele ukufunda verse 38. Simye kuJoseph. Hlala phansi. Jesus. Verse 34. Yes. uNkulunkulu ubona ekugcineni ecaleni. Nathi makusamba bengingasho lokho ngihlale phansi. Ngithi uNkulunkulu ubona ekugcineni ecaleni. Nalekathi uqala Spanyol. Le ndoda seyile finishing line. Now the problem yamakholwa yethu thina esikholwayo siyafuna ukuthi asikhombise ukuthi kunjani ekugcineni sisekuqaleni. Now once wabona isiphetho ekuqaleni uyohamba ukleme amandla akho ucabanga ukuthi nje okwenzakalayo kwenzeka ngamandla akho. But the moment ulaya kuye towards the finishing line uyazi ukuthi mawufike ekugcineni unomuntu ongambonga kunokuthi usibonge wena. Asifunde lokho standards. Wathi uJesu sufani ithi umada udade wabo ngokuleyo. Wathi kuye Mama, uyazi uNkulunkulu ucela akuthi ngubonga. Abazali bazofakazelana nami. Abantu mabacela kuya basecela days bayadimanda. Banalento ukuthi kumele so ubenzele kumele acela nabo umcelo wena bongaphela. So kulula ukuphela kunzima kubona. Ungabakwateli labantu abakho. Nawe unjalo uNkulunkulu. Kulula ukuphela mara you are struggling to come back and say God thank you. Yabona nje ukuphatela uqaqala bamkhulile. Yes, nabambenza njalo mara iqiniso lithi labantwana bathathu bethi umama nobaba. It's easy to come to God mabuza uthi Nkosi ngicela ungiphe athanga kupha uthi ngisikhokho ukhohle ukuyela uthi baba ngiyabonga. Now here is Jesus. uJesu ubhekane nenkinga ifamily uLazarus akasekho, uLazarus ugulile, uJesu wangafika. Uma uJesu ebikelwa waba busy until Lazarus wadlula emhlabeni. Umefika amazwi amhlangabeza nawo athi ukuba ukhona na umnewethu engafana kodwa ngoba uNkulunkulu wethu ubona ekugcineni ecaleni akumlimazani uJesu ukuthi uyasolwa uthola
masikhuluma ngerandi sikhuluma ngento ebalulekile eSouth Africa. Ngokhuluma ngefaith ekukholweni, ukhuluma ngentensity. Inkinga esesinayo sonke le sisendlini yokukholwa mara sisakholwa. Ubani ohlala nesipilweni? Most of you manifika la maningene ungena wafika wahlala. Mawuhalela ubhalufo ubhalile. Azange usheke nesitulo ukuthi sinabo ukuzana ukukuyisa. Kukhona into ekuthekile yathaya maba sibone so kusho ukuthi si right. That is faith. Funa mawuya kuNkulunkulu ne ungalokhu njengale ndlela ongene ngayo wafika wahlala. Uma kuze bemanje usahleli noma nithi check lesitulo awufuni ukusukuma usitheke because your faith itshela ukuthi lesitulo si right. That is the attitude ekumele siye ngayo kuNkulunkulu ukuthi sithemba kungathembisi awuthembisile uthembeke. So akuna kutha kule ukuthi wena ungenile wahlala. No, yabona ngisemile ngiyaphakama ngesinspector sa ngibheke ukuthi sisobaba ngaphambi kwesuku yindaba bathemba lesikulo na uNkulunkulu ngicela ku2025 wenze njalo. Funda kokosithandaza Jesu msindisi, Jesu msindisi. Ekugcineni kwakhe abuyele kuNkulunkulu mahlalo ayothi sengikhathele udlala nawo. Ngiphusha lelitshe kodwa lelitshe alumuvi. Athi uNkulunkulu angizange ngithi uphushe izomuva. Ngithe uphushe ukumuva kwetshe okwami. Ukuphusha itshe okwakho. Uma lelo lizibheka ngendlela iqale ngayo ukuphusha lelitshe beyizatha linjengami. Kodwa masekubuka ama-muscles akhona siwamaningi ngenxa yokuphusha itshe. Sometimes abazalwane ukukholwa kwabo bafuna izinto zenzeke manje kanti uNkulunkulu salungisa bona. When God ephusha itshe okwakho is to push ukuze uqine ekukholweni. The issue is not about ukufa kwakho kodwa yenza lokho bazalwane 2025 siyokwenza lokho inkosi esitshela khona. Ngathi uphushe itshe sizophusha whether they move or not, that's none of our business. Our business ukwenza lokho esitshela khona. Because sometimes inkinga zethu zenza thina sibe strong. Did not know ukuthi wena strong kangaka until uzwele inhlungu ubhekane nayo. Koko funda sithandazi. I'm sure most of us 2024 sizamile ukuphusha itshe and we are frustrated. Now we are playing another movie. But check your muscles. Check your spiritual muscles. Ngathi nje lokholwa ngayo seyihlukile. Nami nje lothanda ngayo seyihlukile. Kube buhlungu ukuphusha itshe ngamuva. Akube mnandi ukuzibona ukuthi inkosi ingithathela yangibekela. Yangisusa la yangibekela. Noma ilitshe lingamuvanga bathi mina ngikhulile inkosini. Funda kokosithandaza. What is faith, bazalwane? Faith iphambana nentando yakho. Bali Susa ilandeko bani? Gogo. Something better. Ikusi sibuthi lokuphuza amanzi. Kunezinto ekumele zisuswe yithi ngoba zibekwe yithi. Seyasondela futhi. Ilitshe lokungaxoleli libekwe you took a decision. Wathi isiqonda. So akusemsebenzi kaNkulunkulu to move lelo litshe. Umsebenzi wakho ukusasebenze kuwe. Susa lelo litshe. Ilitshe lenkani alibekwanga uNkulunkulu bekuwo. Move it.
so that azokhona ukusebenza ngawo. Ilitshe lomona ukwatela abantu bakavela umuntu azokhombisa ukuthi sengithenge imoto entsha kwata wena yitshe bewuwe fanele wena ususe itshe so that God azosebenza ngawo. Sindlule lapho maningi amanje la ngiyathulela sikhuluma ngawo ngeke kube right. Frukwana nalele lapho mara ngiyabona ukuthi hlelo luka ngayo liko right. But there's one thing basala kumele senze singiyathandaza. Oh no. Tell me ngixolele ngomsamo but can I say this? Umuntu ophuma bakhe 3 afternoon on Saturday athi usayohlala namanye amadoda uphuma anuba iperfume ageze kahle ayinekwe kahle azihambela kahle afike emadodeni ahlale makaphume emadodeni akahambi ngendlela angene nayo. Sondela uma ngabe kokongena hamba so makaphume kuhamba so but the problem with the church endlini yokholwa singena sihamba straight siphume sihamba straight kusho ukuthi asikakafiki kule level yokudakwa size sihluleke nokuhamba kanti ngendawo leyo ukholwa sithi singaba la singene sinenkinga kodwa siphume sesitherezela ngoba umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwethu sibe isidaba sikamoya. Now the reason why singasakhona ukudaba inkinga manje. Let's close and pray. It's fine that you're going to tell them what comes out of your mouth. It's fine. Not yet. Just give you an example. And by the way, I need to have Mama Pumala. But test the show. Nick like ones with la. Umele suyele ule ntokoza. Yabasabe ukuthi umasekwehlumo. Siyakhohlwa nokuhangana amaphumi inkonzo. Angifuni nokuxoxa nomuntu ngoba le nto ayenzekile. Ngifuna ukuthi ngizibone ngisekhaya ayoqandelela la. But lapho manje sithi masiphuma come can you take a peek? How do you take a peek? Uphume endaweni yokudakwa ungadakwa. Indaba yokukholwa ijulile bazalwane. Susani ije uye kokho. Susani ije. So the problem ayikho nani problem ingako. Bazalwane niyenza ngathi niyazi into engishoyo. Hawu asakho nini? Hayi bazalwane hayi imani. Lemesenza. Nangenza umkhatheni manje. Asakho nini? Very next. Nonke xolisa bazalwane. Umkhulu wami vilakazi ngicela ukubekisanayo. Bengithi mamphuma enkonzweni uphuza e17. Ngigcoka isuit athi ngimthemba ngomthengeli isikhulu. Ngimthenge ashaye 1-2 ezokunomani. Ngathi lesi simfuna ayelami thumekho. Ahambe umkhulu asihambela. Ashiya isigubhu like ayele. Makabuye umkhulu yo. Alekho nendlela noma kungathiwa lo masebenza abantu kubonye. Malindlela hamba ngayo. Iyatsho ukuthi no akufani. Then when you come to bazalwane bangena enkonzweni banjalo baphinde emakhaya banjalo ngoba bafuna ukususa itshe. Susa itshe. Abakombetha zona nabazalwane bazona. Abantu wami ngamsheba la yimi. Sengimjwayele. Ngiyazi ukuthi nginothatha abahleba. Mara ngahleba ninodwa ngoba ngizolimasa. Susani itshe. Move it. And njengoba ufuna ukulisusa lo muntu omsondayo phethe impendulo yakho. Susa itshe. Mama kunomntwana la. Unenkani bazalwa. Susa lelitshe manje. No, suse. Because kusazi ukuthi nginamabhathi. Hallelujah. Asithandaza ngokufundisa
vele libuhlungu itshe ekumele ulisuse mara mawucabanga ukuthi lo muntu lo wangimosha. But manje ngoba kuqalana naye leli itshe liyakhula mara walisusa uLazarus yakhona ukuphuma. As long as itshe lisesethuneni uLazarus akakwazi ukuphuma. So kusho ukuthi ngamanye amazwi uLazarus wakho yilokho okucelile okuthandazeke angeke kukhona ukwenzeka ungakasusana itshe. Makuthiwa susa itshe kuthiwa on your marks. Imakahle because God is about to do something new. When uthi ngiyafuna ukuthi ungenzeke mara leli itshe ngisusa. So khetha-ke namhlanje ususa itshe noma uyabusiseka. Mara noma ungasusa itshe uLazarus akaphumi and kunzima. Hlala noLazarus ongaphumi kanti wena ufuna ukumbona ephumile. You were forced to back, but God will keep Lazarus for you. You need Lazarus for you, but you will approve of sausage. So sausage, Lazarus or Lazarus. What do you choose? Do you choose to forgive and live peacefully, or do you choose to ignore each and be miserable? So we can't be in the same church and be in groups. Which could be a trouble. I'm not group. All I'm saying is, I'm not saying no call. Marichuma Susan. Because we are from society. Abantu abadala esikhonza nabo akamelanga basincenge ukuthi sibahloniphe. Ugogo at 85 noma umfundisi wakhe nakathi xaba mnika amanzi angikwazi ukuthi amanda apostle I can't give you hey wena sithe wena apostle 5 funda kokosithandaza. Yeah. Yes, nanga. Go. Let me come for almost 2 to 3 weeks now. In the Jesu, as a tuning, Martha and Maria Bayakana, Lazarus, we are no guy tuning. Jesu, Ubonga, Ufiwe. This does not make sense. It's impossible. Ukuthi kunomuntu ongaseke emhlabeni wena ukhuluma ubonga. Lazarus usethuneni. Maybe ngisekudeni. Who is Lazarus? Asibe closer. Let me. It's isibelo sakhe. Ocabanga ukuthi ngeke siphinde senzeke. Now uJesu ufika ngesikhathi wena. Ukivapile ukuthi ngeke siphinde kulungu. But mayifika ufike lapho ezibakhe ethi ukuba ukhona. Amanye amazwi kumoshakala sonke babongeke. Kanti uJesu exhausted all the resources so that makusebenza sihle umuntu wokubonga kubongwe but before asobonga na uyabonga ukana ukukhuluma noNkulunkulu funda ngokufunda baba setrobheni usami ngifuna isilungu sithini bafana amabhayibheli esophini hayi susana manje hayi basana You know, we need to be slow with this. uLazarus usethuneni. Cela uhambe nami ubuye. Akabheki ekuthuneni. La kunenkinga khona. Ubheka ezulwini. La kunempendulo khona. uLazarus usethuneni.
abanye bakudelelile ingabona ngomthandazo ucala uthandaze ngabantu abakukhubile kusho ukuthi uthandaza wrong ne bakusitha sami phuma lapha baba ngiyabonga nami Lazarus ngiyabonga thank you God yes skis kusasa silungisuna ngithola mama mina silalela icethe funda skisa Father, thank you for hearing me. oh no wait sis please walk with me very slow Father thank you for hearing me is that statement true Father thank you for hearing me how can you say Father thank you for hearing me when Lazarus is still dead ushokaja ukuthi baba ngiyabonga ungizwa ngoLazarus usesethoni what Jesus akwenza wa-paralyze andeka wangakhuluma ukuhluleka engakanqobi wabonga kungakenzeki kwamele ukuthi uNkulunkulu osezulwini angabahluleki ukudisappoint indodana ngoba seyicale ngokubonga ngoba lithi iBhayibheli uyalilonda iblood lize lukufeza umsebenzi njengoba bonga Lazarus is dead but God uyawuzwa nomthandazo when was the last time you went to God and said Father thank you when was the last time wangena kuye umhlangana wathi baba ngiyabonga ngesikhathi uyabonga nenyembezi bese ziyafika uzona akuluku uzokhuluma naye ufana ukubonga singathandaza funda sesikhuluma You always hear me. yes But I say it out loud. says yes my problem la kingisibhekane na la ufunda khona phela prayer ithi ongathi uNkulunkulu angayambula lento ukuthi sonke lento ukuthi lo mzalwane ubonga kuNkulunkulu ne okay maybe to those that were doing grade 12 u-applyile for indawo esikoleni for next year but impendulo sekayithola instead of complaining and saying I am not sure ukuthi ngiyofunda or not uconfuse the enemy ungena ekamereni lakho uthi uNkulunkulu ngiyabonga kanjani ngokusesela ekhaya no ngisakhuluma ngobana ekhaya mina uNkulunkulu ungifundisile ukuthi ekuqaleni sibona isiphetho yes I want to pray my attitude ibonge ukugcineni sekuqaleni baba ngiyabonga asikise English funa ukubekezelela ngiyatholisa funda ucethe yeah For the sake of all these people standing here. all right sibonile uphelelwa ngaphandle sibonile izinto zakho zibetha we are expecting you ukuthi mawuthandaza uthandaza ukubalisa but now into esiconfuse nayo asilizwe igama lakho lokubalisa kulo mthandazo ubonga njani ngoba thina sibike sibukile siyazi ukuthi akuhlangana sometimes when you pray it's always wise to confuse the enemy not because of the solution but awufuna ukuklema isimo sakho ngoba uthemba no uthembekile mandisa othembisile sengiyathandaza but I said it loud But I say it out loud. yes So that they will believe the same. Then Jesus said, Lazarus come out. And the dead man came out, his hands and feet found in great clothes. His face wrapped in a head cloth. Jesus told them, "Let him and let him go." says umeqeda ukubonga azange ngithinte nje ngithukile ngoba yes seqedile umeqeda ukubonga ne akayanga kumatha basalwe mana nami ngamazina Nicholas makaqeda ukukhuluma noNkulunkulu ne akayanga kumatha athi ngitheni uyakunkinga ngemanje angithi sekakupushile ithi sekanama-muscles sokubhekana nesimo sekathi Lazarus come out uLazarus wangasarenda lithi iBhayibheli bekasaluka for 4 days I don't know ukuthi
ukuthi after that ukukhuluma noNkulunkulu wathi Lazarus get ready. No, he said Lazarus come out. Lithi iBhayibheli wakhuluma uLazarus ngeke kushilo.